Bafowethu, before nje ngithola imibuzo ethi yakabale liclass noma ke awakabala amacici noma ke yakabale likhonde ake ngiyechaza igama lami ngu-Ali ngakamgobe igezela kamgobe. Ngiyathemba ukuthi imibuzo enjalo angizoyithola. Ngani zakwethu, le video le ngifisa ukuyibhekisa kakhulu kubalandeli abanomona, ngoba ngeke sikufihle ukuthi kunabalandeli bakaMaskandi abanomona, uyabo. So ngiyibhekise kibo le video, hayi kuwo wonke umuntu omlandeli, ngoba angifuni igcine mhlambe sekuthinteka nomuntu mhlambe ongezokwazi ukuthi uthinteka kanjani. Ngani zakwethu, ngike ngakhipha i-album yegezela kamgobe enengoma la ngifisharishe khona umthandeni uSK, yabo. Ngenza ivideo ngacela ukwesekwa abalandeli bakaMaskandi, amabhinca, ngawahlanganisa wonke. Ngase ngimenshina ingoma le engenze nomthandeni noGatsheni, ngayibeka izathu ukuthi kungani ngicela ukuthi abantu bestreame zona kakhulu. Kodwa ke kwaba khona ingxenye yabalandeli engabathatha ngokuthi babalandeli abanomona, abavele basicommit ekuthenini bona abezuzeseka lezi ngoma ngoba mina ngibakhiphele ngaphandle. Kodwa ngagcina ngixakekile ukuthi ngibakhiphele ngaphandle ngaliphi, ngoba ngangiyibekile izathu zokuthi abafowethu laba ngisebenze nabo izivumelwano zethu bezithini. So ngiyacela ukuthi bengeseke ukuze nami ngizokwazi ukwenza iqiniso kubona. Kodwa ke ngagcina ngithola ukuthi kunabantu engathi inkulumo mayibabathanga kahle. Well, ngazama ke mhlawumbe ukuthi ngithi ngiyayilungisa, kodwa ngabona ukuthi still ayilungiseki, ngoba umuntu mangabe nenhloso yakhe angeke uzumlungisa. Kumanje bafowethu sihlangene siyifolo likaMaskandi, siyanandisa la sinandisa khona, kuyasebenzela ukuhlangana kwethu sowoMaskandi ngoba kwenza ukuthi sazane kangcono, sikhumbulane nje, sifonelane, sibe nje units, abantu abahlangene, yabo. Njengoba ngikhuluma nje, ngeweekend besisetsakane siyokweseka ibhola elidlalwa woMaskandi elasungulwa iNdlamlenze uKhuzana uMvokampungose. Siyoleseka sikanye nabo, sigida ifolo kumnandi, sihlangene, okuyinto esicabanga ukuthi iyasebenzela leyo thina siwoMaskandi, ngoba okubalekile ukuthi sibe umuntu munye. Kodwa manje okumangazayo kubukeka ngazuthi kunabantu abangayithandi into yethu yokuhlangana sowoMaskandi, abafise ngathi singahleze sabantu abakhwebhanayo, kanti phela thina umsebenzi wethu ukubumba isizwe. Kubalekile ukuthi mangabe kukhona into esiyibonayo ukuthi ingasihlanganisa isenze sibe munye, leyo nto leyo senze sure ukuthi siyazibandakanya nayo. Kodwa ke manje kuyamangaza ukuthi abalandeli laba nomona bafise ngathi ngabe leyo nto leyo ayiqhubeki. Ngivukeke izolo ekuseni kutrenda nje isikhova uSK, umfana owafikela kimi emculweni, ngambonisa izinto eziningi engiyiqhenyayo ngaye, uyabo. Etrenda nje ngeinstrument yengoma yakhe ezophuma esizwakela ukuthi vele izovala kwasani, izoba ihit. Ngayijabulela, ngayijayivelela yona, njengokuthi phela akusho ukuthi mangabe usukhulile ubaba kangangami kanje wena usenayo imizwa into enhle ayikuthinti, yabo. Ngenza leyo video leyo ngayiposta, kwaba khona futhi abalandeli abanomona futhi abangethukayo, abangithukela ukuthi ngijayivela iriddim yengoma kaSK ezophuma. Ngokuyizwa mina ukuthi kukhona into eza nayo, kungijabulisa lokho ngoba phela umfana ufikele kimi ngamkhulisa. Njengobani ongazali indodana ithi mayisikhulile leyo ndodana leyo, yaba nenhlahla yaphumelela mhlambe ngaphe kwakhe, ebese yayizona engabe sakwazi ukuyishayela ihlombe mangabe yenza izinto ezinhle. Mina ngiyayiqhenya ngoSK, futhi ngisazoqhubeka ngiyiqhenye, futhi nomunye ozokwenza kahle kwangibakhulisayo kumanje ngizoqhubeka ngiyiqhenye. Nabanye abakhona esinabe endimeni nje basibuye etsakana nje siyokweseka ibhola lasungulwa uKhuzana, kuyindlela yokumbonisa naye ukuthi siyayiqhenya ngomqondo wakhe naye aqhamuka nawo ukuthi kube neclub yoMaskandi. Yini balandeli bakaMaskandi abanomona enifuna siyenze ukuze nibone ukuthi nathi siyathanda ukubumbana sibe munye. Futhi ke igama elithi baba noma khehla la kimi sekukhona abantu engibonayo ukuthi sebelisebenzisa ngathi leyinhlamba. Alive lesibusiso kimi lelo gama lelo, ngoba mangakutshela ukuthi before ngifika kule minyaka engikuyona ngifika ekuthini ngibo ubaba ngidlule phi naphi. Kimi ukuba yikhehla noma ukuba ubaba
kuyisibusiso nje kimi esikhulu kabi usukungigitaza mawuthi baba kimi noma uthi mkhulu noma ngabe kuthiwa ngibiza ngani ocabanga ukuthi iyangikhoqa mina ngisuke ngijabula ngoba ngikuthatha njengesibusiso ukuthi ngifike la ngafika khona ngokwempilo nangokwempumelelo nangakho konke nje engiyikho ngoba akubangala ukuthi ngifike la ngikhona abaningi abafowethu uNkulunkulu akabanika ngethuba lokuthi bephile beze bebe ngangami bebona izingane zabo seyikhulile nazo sekukhona izinto ezikwazi ukuzenza umuntu azakwazi nje nokujaja ingane yakhe ukuthi hayi lokhu noma ngingasekho emhlabeni kuyo wakho umuzi hayi lokhu kuyofuna mangingasekho ngisebenza kanzima umuntu ngikuphi ingqondo ukuthi kwakho umuzi so kuyisibusiso kimi lokho bafowethu so nje ungacabanga ukuthi mawuthi leli ikhehla noma lomkhulu ungidicelela phansi cha ngiyayiqhenya nje ngokukhula kwami uNkulunkulu ungibusisile bafowethu ake sifundiseni ukuthi ubumbane sigqugquzele sonke sibe munye inhle kabi into esiyona sowomaskande njengamanje ngabe sikhulekela ukuthi iqhubeke ngeweekend nge28 sizobe sisembongolwane eshowe siyifollow lo maskande siyojabulisa abantu ongakufuni lokho ngizwelana naye ngoba hayi okwamanje isagqilaza lento ngiyabonga.